Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thana nesithembu sikhuluma ngamakhosikazi akamseleku. Also, sizama ukuthola isizathu sokuthi why uMakhumalo engabizwa ngo-second wife ebe second wife ngokusho kwakhe, because wayekhona emshadweni kaMayeni. Naye into esho uMakhumalo ukuthi ube yi-girlfriend before uMayeni. Kusho ukuthi ngalesikhathi kune-pause phakathi kwababoMseleku, kune-break phakathi kwababoMseleku noMayeni, kube khona uMakhumalo because uMakhumalo ube umngani ka-first wife lo washona emhlabeni. Lo sowadlula emhlabeni, sorry. So uMakhumalo uthi yena noMangabe bahlanganiswe besayintombi baba bangani. Okusho ukuthi manje ke as girlfriends uMakhumalo noMangabe sebengaphambi kwaMayeni because uMayeni usekhaya. Siya-assume manje senze imaths. uMacele okhona as a first wife otshela ukuthi lesi sithembu umsuka waso ukuthi kube nezingane ezu-20. uMayeni usekhaya noMpumelelo uSibindi. uMangabe unengane yomfana. uMasawulu unengane yomfana. uMakhumalo noMseleku basazama. uMseleku ke as indoda ehloniphekile ubaba ohloniphekile, ngiyaxolisa ukuthi indoda ngibuye ngizwe ngathi alihloniphi nje leli gama noma lisizulu. As ubaba ohloniphekile manje nowakha isithembu, isiphi isizathu sokuthi evalele uMayeni ngaphandle? Khona mangathiwa nje umndeni uyahlangana kuleyo period kunoMasawulu onolungelo, ulungelo simbone ku-season 6, yeni kunoMacele ola ekhona as first wife. uMasawulu noMacele balandelana eduze. uMasawulu uhlala noMakhumalo. uMakhumalo uhlangana noMangabe abaseyintombi. Makuhlangana uMseleku ethi uchaza le ndaba ayenzi sense komalume nobaba omdala nobaba omncane. Ulungelo uzobe egijima egcekeni laMseleku. Angilazi igama lomfana waSimphiwe lo uSimphiwe, yes, ngathi ngibone kanjalo, uSiphiwe uSimphiwe igama lomfana kaMangabe. Basegcekeni likaMseleku laba bawu-2. Then uSibindi ukomkhulu wakhe. Yabona-ke isidingo sale move eyenziwe uMseleku nakuba sebekhona before uMayeni, because manje sizama ukuthola ukuthi hayibo why bekubalekile. Futhi mina ngibona ukuthi wenza ngamabomu ngoba azi ukuthi uMayeni uzoba nale nkinga yokuthi ekhaya isithembu abasazi, noMacele futhi bayabazalwane. So uMacele ngeke amtshele ngesithembu, sebevele sebesinqabile komunye umndeni. Kodwa akwenzi sense ukuthi khona uMasawulu noMangabe uMayeni ungaphandle. Maybe yileso sizathu sangempela ukuthi why uMayeni yonke yakhe into seyenziwa yaphelela before obest sebekhona, because uma kuwukuthi uMakhumalo ubekhona before uMayeni, kusho ukuthi noMangabe ubekhona ngaleso sikhathi ngoba uMangabe ufike kule kuMakhumalo as i-girlfriend, bajwayelana baba bangani, behlanganiswa ubaba uMseleku. But kune-need yokuthi uSibindi abe kubo ngenxa yokuthi ubaba uMseleku uyilo baba awuyena oyi-leader othi ukhulisa igama lesibongo legacy kwasho kwacima. So uSibindi ungena lapho ngoba naba abawu-2 masazi manje ukuthi bebekhona. Oyedwa simaze ku-season 6, lo okaMangabe simazi ku-season 7.
And mawubheka futhi iminyaka yabo iyasondela kukaSibindi. USibindi bengeke abe ngaphandle kumalungelo akubo. Mase kuba khona uLungelo nomfana kaMangabe. Ngiyibona ngalelo ndlela mangithi hayi kwenziwe yini, because sake sayixoxa lento ekuqaleni. Ngiyazi futhi ukuthi le video yaba nama-views amaningi, nganqena ukuthi ngichaze into eningi ngithi uMakhumalo noMayeni indlela babehave ngayo ngathi babe khona ngesikhathi esifanayo, base beyagijima kwasho ukuthi khona osalayo. And ngathi ayidlulile into yabo, ngoba manje khona kuyabonakala ukuthi bayazana before, ngoba phela uMakhumalo owakhona la eduzane noMayeni bengenzeka ukuthi uyabonana nobaba uMseleku ngenxa yokuthi banengane ngaleso sikhathi. Singazi ukuthi ubaba uMseleku ubethini-ke kuMakhumalo lena ebimenza abone sengathi akabuyi uMayeni, ngoba akambali. Uma ungalalela le interview yakho Khozi uthi uwazi uMseleku enamakhosikazi amabili. Lawo makhosikazi amabili ubala umngani wakhe noMacele. Ikhona lento, even le show ade beyenza kwigumbi lamakhosikazi, indlela uMakhumalo wayechaza ngayo i-ex, wayechaza i-ex eyayihleli lapha etafuleni okuwuMayeni. Manje asazi ukuthi kwathiwani kuye ngoMayeni, ngoba even itone yakhe mayizoqala ekhulume into enoMayeni uvele ephakamise izwi. Nakule episode ade siyibuka kade sechaza nje ukuthi yena noMayeni bayazana, izwi lakhe bese liphezulu. Awuyenzi-ke leyo nto, ivele izenzakalele. Yabo umuntu nje ongamzwisisi kahle, ngisho angisho ukuthi ku-deep ngaleyo ndlela guys, ningizwe kahle, angisho ukuthi ku-deep. Yabo lento yokuthi uzizwa kanjani ngaphakathi awuyenzi, yazenzakalela. Nokuthi ukhulume nje uthola ukuthi sewuyacazuka kuyazenzakalela, because lento ingaphakathi ukuthi uzizwa kanje ngalo muntu. Yikho nje sibe sinaka nakuma-previous seasons ukuthi hawu uMacele unokusho izinto eziseceleni, noma uMakhumalo ekhuluma kodwa kuba ngathi akayizwanga. Ake kube kuphawule uMayeni siyoyizwa leyo seyiphawula. Kuba ngathi izinto ey'shoyo uMayeni ngaye zizwela kakhulu ukunezinto ey'shoyo uMacele, ngoba seze sathi hayi shuthi uyamsaba umamkhulu. Shuthi uyazi ukuthi yena ube khona before uMayeni as i-girlfriend, walotsholwa before uMayeni, kodwa-ke mase kuya kwifamily yaMayeni yathi-ke ayenziwe yonke into iqedwe, because uMayeni unenyongo lapha yakamseleku. Sezwa futhi ngomseleku esithi uMayeni usehlanganiswe nabantu abadala, usewakamseleku ngokuphelele, while silindile kuMangabe noMakhumalo ukuthi bebe nomshado onjalo. Ibhokisi laMacele nelaMayeni likhona laphaya eMzumbi, ngoba sababona uMacele eze ephoqa uMangabe noMakhumalo. Kwase kuthi-ke kokaMayeni-ke basifunda-ke isifundo, babe ngaphithizeli, babe khona kodwa nje akubanga naleso siphithiphithi. KokaMacele nami ngaze ngathi hawu banazo izindlu lezi, kodwa wayebephuma ekuqala, wayebengabanga ne-conversation noMacele kuqala ukuthi ufisa kwenzakaleni, because manje uMacele first wife oze lana uzokwenza umshado wesiZulu as u-first wife, noma ekhona amanye amakhosikazi ukuzomsupporta, wayebengafunanga ukwazi kuye ukuthi ufisa kwenzakaleni, ngoba kahle kahle kufanele ngabe besemakubo. Ngiyadlala-ke ngiyadlala. Yena le video beyithini? Sibona kuyile imotive yaMseleku yokuthi uMayeni ufike wabasekhaya, mayesebuya sekumele kusheshe, ngoba manje naba abanye abafana abakhona. Ngeke ukuthi ngenze isibonelo, mhlawumbe labafana bano-10 or bano-6 bala kaMseleku egcekeni, kodwa futhi ukhona umfana kaMseleku ona-6 ongekho la egcekeni. Kusho ukuthi nje kwakumele. Ngiyabonga-ke i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye.
Okunye guys, kule channel noma nizwa sengathi ngikhuluma ngamakhosikazi akuthando nesithembu, nginixoxela istory, angipromote ukuthi nibe disrespectful because ngiyawabona amanye ama-comment enu angihambisani nawo. Ngiyayithanda i-support and ngiyabonga kakhulu. I-channel ikhula ngoba kunabantu ababuya bezobuka lama video, kodwa asizame ukuthi sibe mindful because ekugcineni bonke abantu esikhuluma ngabo siyabahlonipha. Ngisho siyacela lo wakadlamuka siyamhlonipha naye noma nje nomsanganywane, kodwa nje ngiyacela futhi nje ne-comment yakho kungaphumi phela ukuthi umuntu wesifazane, ube nakho nje lokho nawe ukuyikhuza uwedwa ukuthi hayi lena kosuyibhala ayi sekwehenye into, ngoba ngiyabona manje ngithi hayibo Nkosi yami, mina angizizwa kanjena. I-TV show le esikhuluma ngayo and sizama ukulandela istory sonke esisibukayo le reality show. Ngiyabonga kakhulu ngesupport.